Hayi. Hayi namhlanje konakele bafowethu. Uyazi ngendlela izambulo zehla ngakhona ungafunga ukuthi kudlala iSundowns kanti kudlala iChiefs nePirates. Hayi angifevi lutho bafowethu kuyosinda wabaleka. Kuyosinda ozobaleka. Niyangibona mina kabuyelo mina ngiyisandawana mina. Mina ngilinda ukuyo enye inkanyezi phezu kwale yabona la iyi-one mase sibuya le kuyobe sezimbili iy'nkanyezi sengiphelele kodwa nje ngendlela izambulo zehla ngakhona ungathi namhlanje kudlala isandawana awulalele nje awulalele nje uIsaya 46 uIsaya 46 ivesi ngiqala kuvesi 4 awulalele awulalele nje noze niguge nginguye uyamuzwa uyakutshela umdala wakho uthi uyoze uguge noma ungabakhonza labanye onkulunkulu obakhonzayo kodwa yena akashintshi uyoze uguge enguye funda u-exodus 3 uMoses uyabuza uthi mangifika kubantwana bakwaIsrayeli bengibuza ukuthi uthunywe ubani yimuphi lo nkulunkulu okuthumile uthi ubatshele uthi ungikhona ungithumile nginguye enginguye la kuyizayo uthini uthi noze niguge ngingashintshile nginguye awulalele nje yebo noze nibe izimpunga njengoba abanye beyimpunga namhlanje kodwa bekhonza abanye uNkulunkulu uthi nizimpunga nje nginguye angishintshile ngiyakunithwala ngikwenzile lokhu futhi ngiyakunetshata yebo ngiyakunithwala nginikhulule 5 awulalele ukuthi uthini umdali esekutshela ukuthi uyoze uguge engashintshile ewuye umdali wakho umenzi wento zonke wena uyoze uguge lalela ukuthi uthini ke manje kubani ku-5 uthi niyakungifanisa ningilinganise nobani ningiqhathanise nobani ukuba sifanane na awu awuzwe nje wena kuyazazi ukuthi umfanisa nobani angeke ngugagule ngegama wuwe ozaziyo uyakubuza ukuthi uyongifanisa nobani ungilinganise nobani uweke owaziyo ukuthi umfanisa nobani umlinganise nobani ayi hayi bafowethu namhlanje hayi konakele hayi konakele konakele John 1 verse 18 John 1 verse 18 sengivala John 1 verse 18 Lalela nje John 1 verse 18 sengiyayivala lenkulumo Akekho owake wabona uNkulunkulu ayi bakwethu akekho owake wabona uNkulunkulu indodana ezelwe yodwa esesifubeni sikayise yiyona embonakalisile hayi embonile embonakalisile ngokwemisebenzi bafowethu mina ngiyindlela nokuphila nani hey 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 awuzwe nje akekho ozayo ngaphandle kwami ngoba yimina engimbonakalisile usafunani wena onabanye onkulunkulu bhasobhu senkingeni wena onabanye onkulunkulu bhasobhu senkingeni ngiyaxwayisa nje mntana sekhaya shintsha wamukele umyalo wokuqala ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kamenzi wakho unqobile emhlabeni wanqoba ithuna wanqoba ilanga lokwahlulelwa wayithola iparadise yaba ngeyakho ngiyabonga.